Yeah, good afternoon. Sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila nibingelela umfoka Mkhonza kuyi Monday. Asithembe niyaphila. Simuke lonke ama new subscribers to this channel ku YouTube. Na wonke ama new followers to this channel ku TikTok. Siyabonga kakhulu ngendlela enisupport ngalo channel. Asiphinde sibonge kubo bonke abangama viewers, ama videos esiwa-uploada la, ama regular. Nabo bonke nje abangama permanent members of this channel ngokuba ama subscribers. Siyanibonga kakhulu. Sibonga ama comments, sibonga ama sharing, bonke abashare ama video. Siyabonga kakhulu. Sicela bonke abanga subscribe ukuthi ba subscribe. It's free of charge. It's free of charge. Nabo bonke aba follow le channel noma bafisa ukuyifollow, it's free of charge. Please do follow this channel. Ngiyabonga kakhulu. Izolo nge-16 June 2026 bekunemicimbi eminingi ebeyenzeka eSouth Africa. Kodwa engicabanga ukuthi umcimbi engifuna ukukhuluma ngawo lana ubaluleke kakhulu kimi, engicabanga ukuthi nakuwe, yilobo obanjwe iMK Party lapha eMpumalanga eEmelo Stadium, eMayine Stadium eEmelo. Siyabonga kakhulu kithi sonke esikhonile ukuthi sibe part of this event. Ikakhulukazi abasemkhondo ngiyazisa kakhulu kubo bonke abakhonile ukuphumelela baye kulo mcimbi abasemkhondo. Bekuhle kakhulu. Nayo nje short video lapho bengena abasemkhondo estadium. Ake sibuke kancane okwenzekile uma kufika ezami ezibuya emkhondo. Ebona ke hayi abanye baze bathi hayi umkhondo yini ngathi uma sikhuluma ngeMK sikhuluma ngomkhondo, ngezathu sokuthi umkhondo makuthiwa nje into yeMK baphuma ngobuningi baye khona bayo attenda. Sokhumbula ukuthi nangenkathi iMK Party sanda kusungulwa ngo-2023 i-event enkulu kunawo wonke eyake yaba khona yayisemkhondo. Siyathola ukuthi ama results ama-elections ka-2024 amaningi eMpumalanga ayevela emkhondo. So ngeke ke size sithuke masibona abantu abangaka besupport MK Mkhonto. Sikholelwa ukuthi futhi iMpumalanga
MK Party izowudla umhlanganiso kumasipala abaningi eMkhondo nakwabanye umasipala abakhona eMpumalanga. So yilokho ke esikubonile kwenzeka. Nayi inkulumo ka second deputy president we-MK Party ubaba uTony Yengeni. Na umlayezo ospecial awethulile lapha eMelo before kukhulume uPresident Zuma ke simlalele. Nonke kufuneka nivotele uNcamalala. uNcamalala kulonyaka uzayo uzaba na 85 years old. 85. Ephila ehamba ngamangqina akhe. Now kufuneka nimnike birthday present, comrades. And the best birthday present for the comrade President Jacob Zuma is a 2/3 majority come the 4th of November. Angithi siyazwana. Angithi siyavota sonke nge-4th kaNovember. Sivota sonke angithi. Amandla. Awethu. Bahambe bagoduke bahambe. Bahambe bagoduke bahambe. Viva comrade President Jacob Zuma, viva. Umlayezo nje ubowodwa. Asinike ubaba uNcamalala ikhekhe elibaleke kunawo wonke amakhekhe kwibirthday yakhe njengoba ezobe ehlanganisa 85 years kungekudala. So MK Party kuthiwa ayivotelwe kakhulu njengoba sesizwele umlayezo obovela ku second deputy president ubaba uTony Yengeni. And then nayi clip emfishane ye message ephuma kumsholozi ake siyilalele. Uma sesilithathile izwe asihleki. Ayikho ingane yomuntu omnyama engezukuya esikoleni ngoba kuthiwa ayinamali. Zonke zizongena esikoleni. Zonke ingane engahamba isikole faka uswazi. Ngoba izosenza kuthiwe sizilimo singezona. Siyazwana. Ingakho nje sizothatha imali yezwe lethu ibe yethu. Sizokwazi ukondla nokufundisa izingane zethu. Siyezwana. Ayikho ingane ezozenzela umathanda ibizalwa noma ibihlala nogogo. Ingane ngoba sakhizwe manje asidlali. Sakhizwe manje. Ingane sizozisa esikoleni ukusuka phansi ko A izifike phezulu ku matric. Qeda ku matric nje sithi oh mana for 1 year. Sibafake ngaphakathi bayoba amasosha. Ngemva nje mase sithathile akekho uyophinda hlupheke. Kufuneke ayofundela ubusosha aqina abe umuntu azazi enze konke. Mayiqeda umatric efuna ukuthi ngifuna ukuba isosha mina akangene uzofundiswa ngaphakathi. Laba abanye siyababuyisela ukuthi bayofunda manje lemfundo kuthiwa imfundo ephakeme. Akekho sifuna angafundi into ayithandayo. Ukuze sonke sikwazi ukuzenzela lezi zinto kulelizwe. Ukuze sonke makusuka impi namhlanje singalwi ngezandla belungumbela ngeibhamu. Ngizwa kahle? Akufuneki into obaba mkhulu. Ababefa babe baningi noma sebebahlula belungu kodwa babe sebelimele. Sifuna wonke umfana noyintombazana ofunayo ayoba yisosha. Mayiphuma somnika umsebenzi akaze ukufuna. Somthatha sithi nakho umsebenzi ufundeleni wena. Sizwa kahle? Ayiphele lento uthole thina siyahlupheka sihamba ngiyagodola. No. Sifuna sonke siphile sithi nse. Ukhona umlungu ongafundile la eSouth Africa? Ukhona? Ubani ongathi ngeke wabona umlungu ongafundile? Kithina bangaka abantu abangafundile? Uyayibona indaba? Siyayishintsha lento.
ngifuna ukuthi ningizwa kahle dadewethu impela uma ningase ningayenzi lento yokukhuphuka ngeenyawo mina ngiyohlala noJesu kuphela ngishiye la ngihlolo yami ngikhuluma iqiniso uma sesiphethe sobe sinomthetho ayikho ingane encane ezozalisa enye ingane encane no siyezi isikhathi sokuthi uzale mase ufuna ukuzala yebo because ngesinye isikhathi ingane ivela inganakekile akekho umuntu ozoyenza ngalo akasakwazi ukuya esikoleni ngeke uyabona nizozwa kahle mase kuphethe abantu abamnyama manje zozwa kahle ngutsheni ndampela ungayibuzanga asidlali izophela lento ukuthi sihlalele lapho kwakhe khona abantu sizokwakha izindlu nezikole khona lapho zona kahle sokwakha ibhedlela lemakhaya ingathi makugula umuntu omnyama ahamba bheke egoli esuka le kude kufanele ukuthi ulaphaya nento zokulashwa ulaphaya akekho ozohlupheka sina yonke into esinayo uyabona ke lalelani kahle ake sikhohlwe lento ukuthi iRoman Dutch law umthetho wethu akuyona umthetho into amabhunu le sizokwakho wethu umthetho angifuni ukwakha izinto lezi ezicococozela kuthiwa ngifuna ukwakha lezi ezisaziyo umuntu omnyama aphile siyazwana awuningitshenela abanye abangekho la ngike nibatshene bakwethu ukuthi hey isikhathi sifikile uma ebheda ungibize intombi sophathisa gila sami ngifike naso siyazwana ngamanye amagama umuntu omnyama akabe umuntu omnyama abuse ezweni lakhe umhlaba lo sowuthatha ungakho umuntu ozohlupheka siyazwana othi mi okhuluma indaba kesimimi hamba yekini kwelakini yokwenza lokho not la siyazwana asizondi umuntu kodwa silungisa izwe lo baba mkhulu siyavumelana ningakhohlwa ke nakancane nje nali isikhathi sesifikile uyabona nje ngiyofisa impela yabona ngoze ngifike la ngemva kwelokhuza ngonibuza nonke ukuthi wawukhona sikhuluma wawukhona mawungekho yini wawungekho mawuthi ngangikhona ngithi wayenza lento uthi nansi we keep nansi ngayenza ngihamba nonke siyavumelana bakwethu awa ngibonge ngijabula nje ukuba la leli ndawo ngiyithanda ngendlela ongazange uyibone ngiyithanda kahle umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami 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 we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami
umshana wami, mshana wami, umshana wami webaba. Hawulethu umshana wami, mshana wami, umshana wami, mshana wami, umshana wami webaba. Hayi wena uyangibambezela, umshana wami, mshana wami, umshana wami webaba. Hayi wena musu ngibambezela, umshana wami, mshana wami, umshana wami webaba. Siyabonga. Siyabonga bako, thank you very much. So ke sesiyiconclude ivideo yethu. Singasho sithi bekumnandi kakhulu ku June 16 kwenzeka lokhu nalokhuya. So nje singakukhuthaza ukuthi abantu abahambe bayoregister kule weekend siya kuyo ngey20 nangey21. Bahambe bayoregister bavotele iMK Party. MK Party iyona ezoshintsha iSouth Africa. Njengoba sizibonakalisile ukuthi imini abantu base-South Africa asihambeni siyoregister kule weekend. Register siqinisekise ukuthi izinto zethu zime ngendlela eright ku-IEC ukuze sikhona ukuvota nge-4 November 2026. Yilokho nje bafethu, siyabonga kakhulu. Nakho kunye ebekwenzeka ke njengoba beku June 16. Asihlangane kuvideo elandelayo. Ngiyabonga.